sisemzini emisha yabona kuma road imizi emisha la ngagcina ngikhiphe lapha umuntu osenhlizweni ngamkhiphela la ngizazobheka ukuthi basala kanjani igeng yami le ake sehle sibabone kahle ukuthi bakahle sanibona niyaphila sikhona khona lokhozi injalo lento uyaphila lokhozi ngafika la ngihamba noNanceba ngafika sahlala lo langa ubushela imoto ngilaphi yes uyezalana ngabuya futhi sabuya futhi yes mina akazi ka kubona ndiyakubona hayi ngikubona kanje ubone kwenye phone kanje bo kwenye ndau ngihamba sengilani ama shop mayini bo box bantu bafika kwa imali yes manje ngifuna sibonane ke kule olwehlanu ngifuna ukubuya la sizobonana yeah ngifuna sizohlala la ke sikhulume kahle ke manje khona abanye khona omunye wathi nje manje ngiyafuna ukuya ekhaya manje bamsweli anginazo into zokuqoka nginengane nami baba ingane ngakho shonile ingane yami manje nawe uyafuna ukuya ekhaya ekhaya kude baba kukude ekhaya Tanzania bana ufuna ini ukuze ufike eTanzania ingane yami nengane zo2 oh nengane zo2 iyodwa shaka Embokotweni iyodwa sirana nana ngifuna ungixoxele kahle ukuthi ingane zakho ikuphi kahle ya ingane zakho ikuphi uqala ingane yami iyodwa Embokotweni ina 8 years manje ina 8 years kanti wena wafika nini la kade ngifikile kade ufikile ngifike 2007 sila 2007 iyodwa asibili sila yes sila la Mayville Chesterville Mayville yes ingakanani ke ina 1 years na 2 months manje uma wayo ukhona la lawo nihlala naye la ukhona la yithi manje sifuna ngumbiza ubeze naye la mana ke mawufika lapha ekhaya kubo likhona ekhaya yini ningahlali kubo kwakhe la kuhlala khona mina angazi lo manje angazi ngeke la kuma nasema sento imali ngani ngamnika bangimbisela bo nahlangana lo yes first phuma nesibesela ngiyamthatha ngimhambisa khona bo ephuma esibedlela mase ukoko ukathi koko kufonela koko yeza mase khona imali ngani ngamnika koko ngombisela manje koko ushonile ana 2 weeks manje ushonile bo angazi ngile nami ngizwe last week ndo bakubona umuntu ngitshelile koko ushonile bamwabile abo mana nalo mangani manje ufuna isizo manje ngimsize nami imali nginayo imali awunayo nami kusema shoni kuhamba lapha bo yes manje ngizwe ngana manje angazi ubo azophila kanjani bo ingane yakho ugcinene nje ubona ingane zakho ingane zami manje lo manje 6 manje beke ngazi ngimbona mana uhleli nobani lapha Embokotweni kade usana gogo kodwa uma wakhe uma wakhe khona la yabo okay lo ngapha ugcinene umbona lo ngameveli ngibona December kade ufika lapha uma wakhe uma wakhe khona la mana wena unesithembu la wena unesithembu na 2 la hawu mana okay ngesikhathi wafika ngani wafika ngetruck mina ngifika ngetruck lana ngizamile kuzama mbili wabo ngikabelele Mkhumbi yes 2008 ngikabelele Mkhumbi yabo ngihamba Tanzania ngiyabuya 2011 ngikabelele Mkhumbi ngihamba ngomkhumbi ngikabelele Mkhumbi Astroway ukibela kanjani amaphepha unawo angina amaphepha ngihamba kama Astroway lapha ngihamba yini ama Astroway manje yabo hayi man nina naseningitshela mina ngazi uhamba ngetruck ihamba ngeStroway yini Stroway ukuthi uyazifihla Mkhumbini bangakubona laba basebenza Mkhumbini fihla msambi usale 10 days yes mase Mkhumbi kuba sozulile indawo ukuthi abishile nje Africa mase nophumali phezulu uphumna kumesana na captain wale ship mase na uzokuthela noma kuphi uzokusiza ungakuthela noma kuphi France Italy Sweden Norway wena mawuthi uyakutshela la siyazula la
siyazula manje Sweden, manje siyazula la England, manje siyazula la Canada. Kuna ufugu. Yes. Kuna uzosho mina ngicela ngingehle lapha eCanada noma City. Hawu Bakuthethele khona. Lapho ke mase ufikile uzosibonela ke. Nawe ubuya eTanzania? Nisuka ndawonye ubona manje ngizokade ngempela kuzama le mali kuyichange ubona. Manake lokhuza. Ngiyakubisa le mali. Khona nye mali tu 2000 ubani for ubani. Oh yaseTanzania ke. South Africa dala lezi. Yase South Africa le ndala. Hayi akuyona kithi le. Nanga South Africa. Le uyithathe phi le? Sekhona. Ngiyibona impela South Africa. Ngiyakubuyisa lokho imali kuTotora. Mase ngihamba ngizolo ngambile dropping konke store sayilo. Kamla kwamba isipa benki si mase ngikubisa abantu ubona izala. Ubona izala ngazi izala store ngazi izala current ngazi. Buyidayise. Ngiyafuna thole imali ngeze kusupport kama ngizothola imali ngisupport ingane zangu. Manini anshoni. Eniba ngaki nje nina mhlamba baseTanzania bahlala la nje. Hayi baba Mwaba khona. Mwaba. Lana Mwaba baba. Mhlambe nifikile ku5. Hayi 5. Mhlambe 100 something. Nibaningi nisizwe. iTanzania nje iyodwa. Manake nonke nafika nigibela ingwenye ngena nigibela ingwenye ingwenye story tu baba manje awukumuntu ukukobela ayikho ingwenye ihamba lwandle nina nigibela umkhumbi straight sometimes masifika phana masifika ekhaya awazi mama abantu bakibela umkhumbi masifika laphana uthela hayi bafethu la mase ukubela umkhumbi naye uyazama ukubela umkhumbi mana amaphoyisa awanihluphi lapha bashuba amaphoyisa emkhombeni bese nidlula kanjani kubona hayi so uyanyoba baba usuku bona Obusuku kama mimi sometimes ngiyapukuta manzini ngihamba kethoya manzini yabo manini ke welokhuzi njoba nisuke eTanzania niyafuna ukuya ekhaya noma nisafuna ukuya ekhaya nifuna ukuhlala la hayi kwa mina manje ngoba angifuni na ingane ngifuna support ingane zami zibe right uyafuna ukuya ekhaya wena manje kwa manje ngifuna ngoba na ingane manje ubanze azokwenza ingane zami yabo zinama ID ingane zakho zikala kuzalwa manje angaze thola idea isho manini hivi nami kama mafuna ngiyothola umsebenzi uzoshare impilo yote ngeke support ingane zami ngeke kushaya ingane zami ngijabule nazo ingane zami yabo ubona hivi December manje 2 December manje yazua angaze sishaya nazo ingane zami awu manini bafowethu nina baseTanzania masifuna ukuxoxa nani sizonitholaphi la nonke mangithi ngifuna iTanzania isizwe saseTanzania ngizonithola la sikehlala sixoxe yebo bese nishi umuntu inkinga zakhe ngamunye one by one ukushaya ngakho kodwa mani wena uthe uyafuna ukuya ekhaya manje inkinga zingane wena uyafuna ukuya ekhaya awusafuni ukuya ekhaya mina ngifike dala la 2003 awu kade wafika ungathola indlela nje ukuthi sikugibeze kahle sikutholela imali ugibela ungahamba ekhaya ngahamba vele abazali bami bonke bashonile kufanele ngihambe ngiyobona amathungisi abazali abasekho bashone wena ula ngila manake isikhathi usuke ekhaya eTanzania yini kwakunempi usisweyini hayi lapha besisizwe nje ukuthi italent nje yakhona imali yakhona yona into senzo ukuthi siphume sozama kwenye indawo mhlambe singaphumelela ngampilo yabo manje lapha ungasebenza kanzima kodwa wena khuzo woza la uyapi manje woza la imali uzoyithola incane mfethu incane uyazi ukuthi ngifuna ukwenzani ngifuna ukuthi ngolesihlanu this coming Friday sure ningiqoqele yonke iTanzania sizohlala la balungile abanye base South Africa singahlala kodwa ngifuna iTanzania yonke iTanzania sihlale la ke sixoxe kahle sibone abafuna ukuhamba sibone bese mina ngihambe ngiyocinga uyaphila ntombi ukahle right wozala right kuphi ekhaya Great Town okay wena la uyafuna ukuya eGreat Town noma usathanda ukuya eGreat Town uyathanda
okay mana kanjena khona soyixoxa kahle ngifuna mina siyixoxe ngifuna senze nje Friday yabona 10 11 ngizobe sengela ungibizele yonke igang ngifuna ahlale kanje kwenzela ukuthi mina into engizoyenza yabona leli bhakede ngiliphatha ngizohamba mina ngiyocela abantu abangathi okay wena ufuna malini kele sikwenzele ithikithi sikwenzele ipassport ngabe kwenzele ipassport sikhuluma ngoHome Affairs ukuthi nanti ibhasi nifuna ukugibela nifuna ukuya ekhaya laba abafuna ukuhlala kulungile sohlala nabo la sohlala nabo kodwa ngifuna ukubona abathi sibefuna ukuya ekhaya ubani wena igama lakho Aziz ubani oyinduna yenu la laba baseTanzania ubani oyinduna ubaba Ngoma omdala waseTanzania ubaba Ngoma uyena ophethe bonke abantu noma uphethe abaseTanzania ubaba Ngoma la khona owami umlando baba Ngoma ukhona umuntu okuyena yena oyinduna asenzeni okay asenzeni njena ke nduna wena qoqa iTanzania yonke yezwa mangifethe ufuna Aziz yonke iTanzania kungalomuntu akusehambile ade sikhodliwe lo muntu uthi ngibuya Friday obe ngisekho uyaphuza uyabhema awubhemi ngiphuza ngiyabhema uyabhema kuphela uphuza ubhema ilokhuzi okay no ayikho ngifuna ngizobuya la ngizofike ngipake la bese siyahlangana angiqoqela ke ngiTanzania uyitshela yonke ukuthi okay ahlangane Friday nobaba uMsweti thank you ake sibone na usiswethu mana ke sisi ubani lona tshela abantu base South Africa ubani ubongekile wakangubane eGreat Town kuphi neGreat Town emabomvini kwaDolo emabomvini kwaDolo igama lomuzi wake ngizalikhumbula kwaba kuphesheya kwenade eposini lesibili kwakwangubane la kwakuyikwabheshwane khona aninalo igama lomuzi ukuthi kobani no uDolobovane nje uDolobovane okay umama ubani uma uwinile usekhona mama akasekho uma unomusa beno noqonqono umama umabani sibongo wayemabani omangubane hayi phela omangubane uThwasa kanti uma wabani sibongo futhi sibongo sakubona isibongo sami ngqongo wakamkhizi kodwa ubize sasekhaya komama omalume usekhona malume bakhona uyaphila ntoni ukhona malume bakhona ukhona osebenzayo bakhona kodwa ngazi basebenza ukuphuza ngihlala nabo unayo ID nginayo ikuphi isekhaya le Great Town esikoleni wagcina kwaba ngagcina kwa grade 9 standard 7 uthe ungajabula ukuya ekhaya ngingajabula hayi mina ngizobuya la Friday ngizobuya la ngifuna sikhulume nawe ungitshela ukuthi ufuna ekhaya lakini una iPhone awuna iPhone ekhaya lakini ngifuna ukulicinga ikhaya ngeze ngilithole sihambe nawe siye ekhaya ngiyokubeka qithi sihambe sikuthengele impahla ezintsha gqoke kahle bese ekhaya uyaphuza uphuza uyabhema phela ngiyabhema ubhema ini ubhema iwonga nerod unayo imali yokuyithenga okay ngifuna ngolesihlanu ngizobuya la ngifuna siyoxoxa nawe ungitshela ukuthi yini oyidingayo wena ukuze uye ekhaya yabo khuleka iphi umzi wakho la kule mizi emisha ula eqaleni lo ukumphathi mbizeni phela ubhongo ngifuna ukukhuluma nawe ugoqo ila lapha kulomnyama ngizobuya Friday sizoxoxa mina sixoxa ngoba ngiyafuna ukukusiza uye kuphi ekhaya yes inkosi yakho usayikhumbula inkosi ungubani ungubani induna naye induna bokwangubani uwathi bani lapha eGreat uwa12 umasipala yini umvoti yes umfulo ophuzayo ngiphuza inathi ophuza inathi yalaze le bridge elikhulu lapha enathi ngingaphelanga lelelwele lenkandla levele kugcwala umfula ngabe kusaweleka okay sizohamba siye khona ke nangu wangasekhaya
sokusiza mina ngizokusiza siyabuya Friday sokhuluma nawe yes bangifisa ngisize nangale ndawana yemali indaba yaphini washayiswa imoto yebo yokushayisa kuphi Maritzburg waye esibhedlela yebo ngaya then yaphuma yokuqala but sekunesikhathi belo bangithembisa ukuthi bazobuya kimi ubani bakunika malini bebenginikeze u48 ummeli wathatha u25% wakhe kwaba u36 lo mali yenza kanjani ngenza umsebenzi kama benogogo kwase ngenza ngarenovate ekhaya ngakho unamanga warenovate hey wena ubani igama lakho ubongeliwe emabongi kanti usunjani wena warenovate ekhaya masingagibela kule moto nje siye back siye emabongvini singawufica umuzi unamanga masingagibela le moto le siye le emabongvini sofisa ulibone ekhaya ufuna ukubona nje konke ngisho lalela Africa my continent Africa my home ukuthi ke bengithi lezo ebengenzeka iphume kwesibili bengifuna ukuthi thola iplan ukuthi ngiyeke manje ukubhema abese ngenza into ezongenisela imali because angeke ngisathola ithuba lokuthi ngiphinde ngithole enye imali engaba isamba njengonale mfowethu sis ngiyabuya Friday sizoyixoxa kahle ngizobe ngiphethe ipeni nephepha khona ngizoyibhala emniningwane yakho kodwa ngeke ngisakushiya sesizohamba nawe sigaba nesigaba siyobheka ukuthi ubani ummeli wakho samkhumbula yebo waye ummeli la usiyaya atonic base Morningside obale Morningside eThekwini usiyaya atonic usiyaya atonic okay la okay no sizoyisebenza yebo sanibona okay no Friday ngiyabuya ngicela nje kwenza appointment nawe Friday siyabuya sikhuluma kahle simakufuna ukuthi siya emabomvini we'll go so emabomvini ukhona number kasisi wami ikhona number sisi wakho ukuphi sisi wakho ekamali akaxhumana ngawo nabameli angazi noma isasebenza kahle yes eyasisithi 079 355 00 42 usisi wakho bani igama lakhe uthulile Fezeka Ngubane ukuphi usisi wakho la ikhona ule ekhaya yebo usekhaya emabomvini ngasekhaya edrobheni eCranscorp la isebenzela khona usebenza kiphi inkampani ubesabambe eclinic ulungile sisi sizoyenza lento yakho sizohlangana sizoyikhuluma Friday ngiyabuya ngizobe sengizoyibhala phansi into zakho udaba lakho sizolisebenza nje siqale phansi sofika egcineni ngiyabonga kakhulu sisamncane ngiyabonga thank you so much siyabonga sisi siyabonga hawu awusashonga ingane unayo yebo iphi ingane yakho welokhuzi iphi ingane yakho useluleko washona nalesibili futhi yaphuphuma ubaba wayo usestem uyazi ukuthi ula cha akazi ukuthi ngilaye eThekwini wazi ukuthi ngiseCranscorp kuma okay ngeke ngiqale ngibuza ukuthi yini yaxosha ekhaya ngeke sibuze le sokhuluma kahle ngolesihlanu ngiyabuya ngizofika empangeni ngiyabonga kakhulu somncane ngajawo siyabonga sisi sikhuluma le ndaba uzoya ekhaya indlela yokuya ekhaya iyaya hawu wemntawu woza la Mpofana woza la Mpofana hawu la Mpofana hey wena khuza hey sisi lapho ngifica kabi ngimaqhaphesha uphumzile Mthembu bamajabula ukunibona thank you so much ngizokufonela thank you hey ngweni uyaphila ekhaya kuphi singakhuluma na sisixoxa noma soxoxa ngelinye ilanga Friday senze appointment ke uzoyizela wena Friday sizobesela sizoyixoxa kahle lolu daba sizoxoxa kahle ukuthi wena ufuna ukusizakala ngakuphi into yakho una ID
Yes. Ekhaya kuphi? Isitori eside. Manje into ngikhiphe inyembezi manje ixoxa. Okay. No, sizoyixoxa kahle Friday eduzane. Okay. Ukhona omunye eqenjini la? Okay. No, asibekele Friday. Ngoba iFriday ngizodila neTanzania. Ngifuna sidile neTanzania, sidile nabafowethu laba, sizi ukuthi ithini into. Angithi anizukungiphoxa mina benisanibona ngithi ngiyafika niseka. Mina indaba ngiyabuya manje ngimela phana ngiyabuka emoto ngibona ngibona. Yes. Tiphi induna pho manje? Ufuna kubona ndawo wabo wakhona. Asambe sicinga induna sibone sele. Akekho manje kufanele umile ngaphandle. Umile ngaphandle lapho. Oh manini ke. Nina manini. Angithi khona abahambayo khona abahlala nina niyahlala noma yilabo abahambayo. Hayi kusehlala. Nihlala la. Bakhona abanye abasha abafikayo la. Bakhona. Bafike ba reported ba enduneni. Hayi bafika nje samba mbone umuntu ungamazi umthathele uthi hey wena mfethu kuyaphi uphuma aphi uzokushela nje. Amasiko kuyamazi ke manje hayi lo fike nini bonke unjani. Cha ngiyafisa ke bafowethu asenze njalo sivale. Angisezukwethemba ngikwethemba. Lokhuzi ngizokubeka induna yami phela manje ngizokwethemba ukuthi Friday uzongixoxela eTanzania sisibe la. Mangifika la uzongithinda. Yebo. Uthembekile? Naye bamlalela lokhuzi. Manje uthi wena obalandayo le kwabuyisela. Kazi bafikela la. Bayifika basebefikela kuwena. Abafika la base baphila wo. Okay manake. AbaseTanzania iningi labahlala la bakhona abahlala kwezinye indawo Khona khona. ngoba izindawo. Kodwa niyakwazi ukuxhumana. Ibi mase khona umuntu msambo ushonile. Siwazi ukuthi abantu Oh makunomuntu oshonile hawo. Donation ngokuthi ufuna ukuthuthukiswa semthuthukisa nokusenwaba lapho Hayi lokhuzi awuphindi lo. Ma kunomuntu oshonile nenza njani? Uma umuntu ushonile sisenze i-donation bonke bafowethu baseTanzania simdonationele umuntu bese imali ifikile ukuthi gibelele plane ehambe ekhaya bangcwabela khona ukuthi ayikho amandla ngani ibyo abavuka semsangisela semngcwaba khona semali dohamba Hawu senza njalo manje amaphepha okumhambisa nizoseni wathatha hayi arrange lapha omafezi yabo kuba khona omafezi okay sibasinike incwadi zonke lezi siyamhambisa okay bafowethu asenze njeni ngicela nje phase 1 lokhuza ngifuna nje senze nje bathi uthembekile Friday asibona ke sihlale sonke iTanzania yonke sihlale nayo sikhulume sibone ukuthi bangaka abantu bafuna ukuhamba bangaka abantu bafuna ukuhlala bangaka abafuna usizo ukuthi behambe silekelelane lapho manje ifuna ukuhlala is fine kodwa asazani kwenza ukuthi nasekhaya ekhaya mhlamba canje siwashona kanti ukhona ebona ufuna kube khona ukuxhumana phakathi kwekhaya nawe uyayizolona ngizobuya Friday ngiyabonga kakhulu bani omuntu yabo into siyenza ukuthi sisangane lapha epark yabo la eBota Park una uzoba safe umuntu ungakwazi ngoba la isikitiphedi esiningi yabo noma ikuphi noma singahlala lapha mina anginankinga ngoba ngiyazi izingane zakwethu mase sibonga ukuthi nibaningi la hayi singacela nje amaphoyisa asivale ngiyakasithinta amaphoyisa khona mina hayi lalela amaphoyisa lalela amaphoyisa kametro umhlangano wami lo ngiyacela ningangiphazamisi bandla ningangiphazamisi ngizobe ngihlangane neTanzania yonke hayi ukuthi ngima ngihle neTanzania la bese niyafika nithi niyabahola not ekamene not in my name yasizobe sihlalele sixoxe bese ngiyabuka ukuthi ubani simdinga bakuthi wakudingeka umeya waseThekwini afaka imali nenzela amaphepha ngohamba ngomcele office sizohlala la size sidle lunch sila sohamba sothengisa inkwa lapha sibeke neoros la sonke sidle cobe neram sidle sizoyenza kanjalo ngolesihlanu ngicela nje wenza lo appointment bafowethu okwangempela beside ukudlala ngizonibona on Friday hayi singile la yes ngiyabonga kakhulu hayi siyabonga kakhulu bafowethu thank you lokhuza sawona
ubani lona ubani ba Thembeka Lembede. Thembeka Lembede kuphi ekhaya Thembeka Greytown. Awunanti Greytown bo nanti Greytown kuphi ne Greytown Transcorp esibhedlela sasemaboveni kaMambulo. kwaMambulo hawu manaki ekhaya khona ba Ukhona usishona omdala nezinye ingane zakwethu. bayazi ukuthi ula bayazi ukuthi ula Bazothi ngiseClermont. bazi ukuthi useClermont nisaxhumana Kade ngagcina ukuxhumana naye. ugcine nini ekhaya kanti 5 years. 5 years. 4 years. abazi noma usuwashona noma ushonini Bacandisa washona. Ingane yami yazi ukuthi ngikhona. iphi ingane yakho Isempangeni. Isempangeni. oyisempangeni ingakanani Ela 21. 21 uyafuna ukuthi uye ekhaya Yebo ngathanda. yini kanti le kubambile lokhuza uphi umuntu wakho la Arrost. yini Arrost. yini arrost Kale. uqale manje u-arrost uyaqaleka umuntu wakho Usaba kwabo. ngisho ukhona la Cha. akekho kulaba kuyena nje lo akuyena isibali lo Hayi. okay right ufuna ukumzamela lokhuza asikhulume Friday sibone ukuthi ngoba usathanda ukubhema noma usathanda ukubhema uyafuna uthola usizo lokuthi uye ukubhema noma Angisathanda ukubhema. awusafuni uyaphuza utshwala Angiphuzi. mana ubanhlela awuhlukumezeki la Bengakahlukumezi. Bebengakakuhlukumezi. Angisathanda. bakuphethe kahle obhuti bakho okay uyaphuza utshwala Cha. uyabhema kuphela okay no siyabonga kakhulu no Friday ngizobuya sizohlala sixoxe okwangampela ngifuna nje sihlale sikhulume le ngifika ngabo 10:11 yeah Friday siyabonga kakhulu bafowethu ngiyabonga ngidila kakhulu neTanzania nje sigijima siyabonga no ngiyabuya wena ngiyabuya welokhuza ngiyabuya uyalwazi udaba lwethu okay again try traffic siyabonga kakhulu Africa ma continent Africa ma home nangu sizoba nabo and this Friday sizobabona bonke ngoba abanye kwazi ukuthi sebashona kanti bakhona bazokhuluma nabantu bakubo through our platform Facebook live nibatshele ekhaya ukuthi sisekhona siyaphila sizama impilo eSouth Africa mawukhona esiktholayo sizothi shwi sikhambise ekhaya le platform izokwenza ukuthi nixhumane nabantu basekhaya nibatshele ukuthi niyaphila I thank you kodwa ubatshele phela ukuthi ubani yisho ukuthi khuluma ngolimi lwakini Azizi Makopeni nipo hapa wasufa cocaine phela manje ngitsona sibongo Azizi Makopeni batshele ekhaya ukuthi ke ula eSouth Africa uyaphila Azizi Makopeni niko hapa South Africa niko vizuri na afya njema sina sumbuko lolote ila tatizo tu ni pesa tu ya kutorudi nyumbani sema ninapopatikana wakati wote familia yangu mtaniona nyumbani asanteni sana akho-ke sizokhuluma nezande wafana nozande siyabonga kakhulu kwenye siyabonga mfowethu thank you so much siyabonga ayibona no Friday siyabonga Africa my continent Africa my home so khuluma nabo la Friday thank